from your family abakuthandi but azothi uNkulunkulu uyakuthanda. Message namhlanje behambele wena. Jesus. Ngephansi. Abantwana bapheleni. Jesus. Isikhathi. I-Asha lebazalwane. I-Asha leli, Asha lama dlali kanjalo. Kambe ngiyajesu abeze ngapha ke. Ukhona uthi bazalwane, ethi ngifuna ukubona uNkulunkulu. Ukhona uthi nginephene ngizwa njengamanje. Isipobo ikhanda. Ngifuna ukudemonstrate ukuthi uzobona ukuthi asichance lento esiyenzayo. Ipheni njengamanje othi ngizwe ipheni manje isipobo ikhanda or inyawo ziyafutha. Michael osho njalo ngicela aze ngaphambili. Ngifuna unibonise uNkulunkulu khona nizobona ukuthi asidanje besela. David abeze ngala. Nawe benyawo please. Benyawo. Benyawo bezengala. Oh! Manda khamosha. Akusho usho kancane nje khulula ugcobo phezulu. Khulula ugcobo.